Uthini we mama? Angindawo. Cilo. Lalela. Ngazi yonke into emeniyenza nalo Cilo wakini inkukhu uCilo. Yonke into abayenza la. Yes. Angihambi ke. Wazi kanjani? Ngikhohlwe ifoni yami la. Ngabuya ngathatha ifoni yami. Ibikhuluma yonke lento ebeniyenza nalo Cilo wakho. Wemakoti Mbumbulu awuvuke. Ngisathi ukuya edrobheni. Ngifuna ngiyabuya girl umuzi wonke ukliniwe. Oh, ngizokwenza njalo. Okusho ukuthi noma ngithi akagoduke, uzogoduka. Hayi. Mayichilosi. Ngikhohlwe ifoni yami wena. Leyo mthakathi ndini. Ngiphume la. Angibange ngisaya edrobheni ngoba ngilalele yonke into ebenikhuluma ngaye enyangeni angendawo. Olandelayo. Yini? Yena. Makhosi. Yebo masha hlala ngapha. Yebo ngakusiza ngani. Makhosi amakhulu manje eyami inkinga angikwazi ukuyichaza. Ngiyathanda ukuthi ungcono vele uyilalelele wena. Mama sehlisa ifoni yakho avoid contact coronavirus. Idlale wena. Ey, mntana nalezi zinto zinzima ngizozama. Lalela. Vala mama, very enough. Lo mntwana ushaya umaduku uhlele ehlathini njengekhabarishi. Ngiyayazi into akushaya ngayo. Mama, thola ithambo lenkukhu athi qeda ukweqa ujadu wesitimela. Uthola uphaqa wephara. Ulethe la sekushisa ugeze ngawo. Izophela lento. Ima. Makhosi. Izinto ezimbili efanele ngizilethe la. Okokuqala ithambo lenkukhu. Ukhe qeda ukweqa ujadu wesitimela. Okwesibili uphaqa Wephara. Oh hey, yabonakala lezo zinto kulula ukuzithola. Ngizozama. Ukuthi lapho kuphela nje? Yilo kuphela nje mama uze nabo lapho mina ngizokusetha. Ngiyabonga ke. Yena mina usubonga ngomlomo kuphela. Ibhenye into. Sengikhohliwe. Makhosi. Imali. Ngifa ngokhambeni. Cha mama ucontaminate into zami beka lapha ngithi ngiselethatha qala. Oh baba nani? Ngiyabonga. Ngabonke mama zoyona. Hayi. Makhosi. Hayi. Makhosi amakhulu. Makhosi.